but ngiqonde ukuthi nje kukhona izinto ezingalahlwa empilweni. Angizushumayela kade namhlanje ngizoshumayela engathi ngisetendeni nami. Ya ngizoshumayela engathi ngisetendeni bazalwane. Futhi ngeke nje ngilokho ngiya kude kakhulu nezambulo. Ngiyazi ukuthi abanye abantu balinde izambulo. Hayi mbula baba mbula. Phela yabona le genge esencane ecabanga ukuthi ibambisa imbulo ingakasibanga. Uyakhuluma komunye uphambanisa uthi uyabona ke azathi Jesus engathi ngizeka ibhalenge. Athi omunye uyambula ke manje sesihleli ke thina ukuthi wambulani ngoba akakambuli lutho. Siyambonga uNkulunkulu. Ngibingelele bonke abefundisi izinceke zikaNkulunkulu namakhosikazi azo imindeni yazo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sibe nabantu nje abakwi-priestly office. Yazi anombonga uNkulunkulu makusekhona umfundisi nje ngakini. Umbonga uNkulunkulu ngoba khona la khona elithi iBhayibheli insizwe ezinhle nezintombi ezinhle zogijima sezoshaya ngapha nangapha ifuna nje umuntu ongakhulumiswa utholakala dabasekho. Mawusavuka nje ushayisane naye ngefuba la eshowe uhlangana nomfundisi bobonga uNkulunkulu noma ngabe kungasiwa sesontweni lakho. Ngoba enye izinto esibambe kakhulu ngeke nisonto esontweni elilodwa nonke. Into nje ngeke iziyenzeke leyo. Ngake ngashumayela kwenye indawo kuthiwa iseDeni Dalton. Ngathi mangifika khona ngathi ngizowavala onke amasonto la. Amaningi vele ngawavala. Ale ngingithi especially la ekade khonza amadimoni avaleka nje. Avaleka. Khona abanye babehla ngomgwaqo behle becule ngazathi umbholoho. Behla ngomgwaqo njalo bebaningi ukudlula wonke amasonto. Ngangilokhu ngibamayinaza ngawani lokumamayinaza ngawani ngezwi leqiniso. So kodwa ngathola isimanga ukuthi akusibo bonke ababe ngithanda mangibeza ama cross night bagcwale bonke kimi. Kodwa kwacaca ukuthi angeke bakhonze nami bangithanda kodwa ngeke bakhonze. Hayi lungisa inhliziyo yakho lapho ngeke bathole bonke abantu. Ngeke bathole bonke abantu. So siyambonga uNkulunkulu. Abanye bazontshontsha umbhabhadiso baqede bayihambele you know yabo afike antshontshe into ethile ahamba umuntu esekushayele uthi ukuthi ayinto zami lezi kodwa so kunjalo nje kunjalo. Uyazi ngeke ngifike la kuthiwa khona ngempela ngaziwa ngizwe nje umuntu elapha nje ethandaza hayi no lo phethe into zami noma kuthiwa izinto ziyafana. Kodwa uma sekuphuma inkonzo ethi baba ngahlangana nawe esikoleni ushumayela ngithi ngivele ngabona so siyatshala imbewu yoqhuma kude. So yoqhuma kude imbewu asenze njalo nje abantwana benkosi. Asivuleni izwi likaNkulunkulu incwadi kaMark chapter number 10. Mark chapter number 10. So qala verse number 46. Ukuze ngingashumayela isikhathi eside nama ngilande indaba zika Jesu. Ngoba indaba zika Jesu zi clear and straightforward. Esilokho silande izinto ezijulile la. Amen. Incwadi kaMark Mark chapter number 10. Nginibingelele nonke njalo bazalwane nginibingelele nonke. Amen. Nginibingelele nonke. Nivumile kodwa? Amen. All right. Ake sifunde kuswela ku verse number 46. Size sofika egcineni
Amen. Awufunda kahle lo mzalwana. Amen. Funda kahle kakhulu. Umshayeleni iso lihlombe phela seniyammonela yini. Hallelujah. Mark 10 verse 46. Khona bafika eJericho. Kwathi esaphuma eJericho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu. Indodana kaThimewu uBhathimewu, isinxibi esiyimpumputhe, wayehlezi ngasendleleni. Wathi ukuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Abaningi bamkhuza bathi kathule. Kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavide, ngihawukele. Wayisema uJesu wathi, mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo, yima isibindi, usukume, uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo, yaxhuma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, hamba ke, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela endleleni. Amen. Engathi ungajikela kulo ngapha ngaka right bese uthi imisibindi uyakubiza. Yeah, ujikele kulo ngaka left futhi uthi imisibindi uyakubiza. Indaba iseJericho. Ngibuseke kakhulu that other day ngila kukhulunywa ngendaba kaZakewu. Ngibese ngithula yabole ngoyithinta intha kwenye indawo. That was something else. Amen. Yeah. So la bazalwane sifunda indaba kaMark. uMark wayekade secretary kaPeter. uPeter kwakuyindoda engafundanga. Uzobona ukuthi empilweni yakhe noma ku ministry yakhe ubhale incwadi ezimbili. Eyokuqala uyibhale wayibiza ngo-secretary because wayekade ecabanga vele ukuthi bangase bengayamukeli ngoba babazi ukuthi akafundanga. Futhi engafundanga nje wayemuntu yonke into ayaziyo kwakukudoba. So babengazibuza umbuzo abantu ukuthi le ndoda isuke kanjani ekudobeni yafika la yi-order. uNkulunkulu ke unjalo, uyakwazi ukukususa nje la abantu abebecabanga ukuthi ngeke uzusuke khona, akuphakamise ngendlela yokuthi wonke umuntu ayibuze ukuthi lo muntu ufike njani lapha. Usuku uNkulunkulu engakawenza umsebenzi, uma abantu bengakamangali ukuthi ufike kanjani la osufike khona. Njengoba kumele litende nje lizoveza amandla okususa umuntu la khona ebengazi ukuthi uphuma kanjani, kodwa afike la okufanele noma uNkulunkulu abone ukuthi akafike khona. Ni right mangikhuluma kanjani? You know, bengathi ngikhuluma la ngisuka khona, ngikhuluma mpostoli ngokuthi njalo uNkulunkulu maye kukhipha endaweni uqala ichaza ukuthi le ndawo akukhipha kuyinjani.
ukuze kucace icontrast yendawo akukhipha kuyo nendawo akusa kuyo. Enye izinto ke ezinkulu ngoNkulunkulu ukuthi akakhiphi engeke akufake. Oya uNkulunkulu ke lo akakhiphi uma engeke akwenze njani akufake. Kodwa ngiyithanda nje uma echaza laphana encwadini kaExodus chapter number 3 ethi Moses hamba ungikhiphela abantwana bami eGibhithe abesethi indlu yobugqili. You see uyayichaza ukuze wonke umuntu azi ukuthi unamandla okukhipha umuntu phansi kobugqili, kodwa akakhiphi bese kushiya endleleni. Uma ekhiphile ukuseKenani nalo abese yalichaza athi leli Kenani lindawo ebanzi, athi ichichima ubisi nezinyosi. Usuke ekwenzela ukuthi uma abantu sebebuza nawe ube nempendulo ukuthi ubani ongikhiphe ebugqileni wangifaka la endaweni ebanzi, indawo ngiyawezwa lamandla okukhipha. But iBhayibheli ke liveza ukuthi uNkulunkulu ke noma uJesu wambiza uPetro kuba bonke ayibabiza, wabiza noPetro futhi uPetro ngathi waba wokuqala ukubizwa. Wamfica nje edobe sedobe wakhathala. That is Matthew chapter 4. Esedobe wakhathala. Yena uma echaza kuJesu akasho ukuthi ngidobe ngakhathala, uthi ngishikile. Amanye amagama kwase kudlulile ekudobeni, kwase kufike la khona ebenemizuliswano, washikila kodwa wangabamba lutho until uJesu afike. Ukufika kaJesu ke kushintsha ukushikila bese kuletha izinto okade ungacabanga ukuthi zingenzeka kanjani. So ke uPetro bazalwane kwakuyindoda engafundile edobayo eyazi ufishi, ingabazi ubuso, ingazazi imangaliso zikaJesu until abona ubuso bukaNkulunkulu. Ungayithathi kancane lento yokuthi namhlanje uvele wavela nje phambi kobuso bakhe, awukhohlwe izono zakho manje, ufike ebusweni bakhe. Awukhohlwe izo zonke izinto owake wahluleka kuze empilweni, usufike ubona ubuso. Ngicela ungazirobhi, bubuke lobu buso, ngoba le ndoda inamandla okususa umuntu ohluleka ukudoba, yambeka ukuthi abe yi-author yencwadi. Yeah. But now uyabona ukuthi uma ebhala lencwadi kukhona izinto bayazi laba bafunda iBhayibheli, ama-theologians. So siyayithanda naye ama-theologians because bazalwane sasifundela khona ukuthi phela le theology sibuye sizonichazela yona. Now uma uzobheka ngokwe-theology kubukwa lamavangeli awu-4, amavangeli asebefunde kakhulu bathi awu-5. Kodwa amavangeli awu-4 lawe esazi sonke ukuthi amavangeli. So ngiyazi abanye sebecaphune laba asebesangene kakhulu ngetheology bacaphuna nencwadi yabaseRoma.
ngoba incwadi yabaseRoma kusukela chapter number 1 iya ku chapter number 8 iveza nje uJesu enjengoba enjalo. So bathi ke it's the gospel, incwadi yabaseRoma. Wengazathi uma ufika ku chapter 1 uthi ngokuba ukulunga kaNkulunkulu kwambuliwe kusukela kukho ukukholwa kuye ekukholweni. Uyabona ukuthi uyiveza mayisefika ku chapter number 3 abesethi ku chapter number 3 umuntu uyisoni esiyibi and akakwazi ukuthi angaphuma kanjani, he's fallen short of the glory of God, angafika kanjani enkazimulweni. Kodwa mawusufika ku chapter number 6 uzothola ukuthi mawufika ku verse number 23 athi inkokhelo yesono iwukufa kodwa isipho sikaNkulunkulu siwukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yamakhosi. So uyabona ukuthi incwadi epresenta angikho kodwa kwabaseRoma, angikho kwabaseRoma kodwa nje mhlambe ngake ngikhulume nje uma usufika ku chapter number 8 abesethi akusekho ukulahlwa kwabaka Kristu Jesu. Ngicela ukhohlwa izono zakho, ukhohlwa amaphutha akho, usufike kuye. Noma ngabe ubuwenzeni, noma ngabe ubungcole kangakanani, unuka kangakanani, kodwa once lithi iBhayibheli umuntu esakuKristu. So it's very very important. So now ke ulokhoza uPetro uphakama kanjalo ke uhlangana noJesu noma esehlangana noJesu ngishiyile ubusuku lonke, ngishiyile ubusuku, uyazi ngishiyile ubusuku bonke angibambanga lutho. Wayesethi uJesu qhubeka ekujuleni. Lelizwe lithi qhubeka ekujuleni sijwayele ukulisebenzisa emthandazweni, kodwa lona akusilona ivesi lomthandazo. Lisho ukuthi leli vesi leli la esikhona abekho, asiye ekujuleni ngoba bakhona. Uyabona ke ngihamba yedwa manje ngoba uJesu owazi yonke wazi la bengekho khona ofish, aphinde futhi azi la bekhona ofish. Uma nizoqhubeka nihlale la ngeke nibambe lutho, asiqhubekeni siye ekujuleni. Kwangayiwa ukuyothandaza lapha, kwangasikhona ukuyokhuluma ngezilimi, kwangeyiwa ukuyochwethwa lapha, kwangachwethwa lapha. Kwakuyindawo la indawo yokubamba. Kodwa ngimemezele ukubamba namhlanje. Anginendaba ukuthi kuyipast yakho bekwenzekeni, kodwa namhlanje na uzobamba, ungazi ubambe kanjani ngenxa yokuthi usuke wahlangana nendoda eyazi la bekhona. Thank you Jesus. So uma esebambele uthi ke lo sisi, uthi ke lo bhuti lo ngendlela ofisha babe banengayo, bathi ke laba abahlolayo vele bathi wabamba ofish aye ngathi mayebadayisa aye empeshenini aphile ngemali yalabo fish impilo yakhe yonke. So wayiqala ukubamba ofish abanjalo. Wathi wathi awusuka Jesu kimi ngoba ngiyisoni, bengaze ngibamba ofish bokuretire, abokuretire phose ngoretire ngofish abangaka. Lithi kuthiwa ke wayesethi ngicela usuke kimi, ngicela usuke kimi, ngicela usuke ngoba ngiyisoni. Uyabona, uyabona ukuthi le ndoda ibingabambi nje ngenxa yazi izono lezi, ngoba nazi izono lezi awazi ukuthi zikuvimbephi. Nazi izono lezi ziyavimbana bafowethu, ziyavimbana. Wakwakhala yena uPaul wathi ngiyathanda ukwenza okuhle, mangithi ngifuna ukwenza okuhle akwenzeki. Uthi vele omunye umthetho khona la kimi ungenzise lento engafuni. Hey
uyabona indaba yezono iyamosha ingane zakwethu, yenza ungafiki la bekufanele ufike khona. So now ulokhuza ke this guy uPetro. Now uthi ke bazalwane, uma uyabona kuthiwa ke makukhulunywa ngalamavangeli onke bese kukhishwa amathathu. La amanye amathathu abizwa ukuthiwa ama synoptic gospels. Leli gama elithi sino is coming from synonym. Kusho ukuthi lokhuza izinto ezicishe ifane ba presenta ngendlela ecishe ifane. Kuba khona umehluko nje lapha nalapha ya, kodwa ziyafana. Bese bethi ayiqualify ka John ngenxa yokuthi yona ayibhalwanga njengalaba. Ingakho yona ma uyabona incwadi uyazi ngifuna ukushumayela etendeni mina angifuni ukwenza yonke lento. Ingakho uma ukhuluma ngencwadi kaMatthew, incwadi kaMatthew mayivula nje ithi ubani wazala ubani, ubani wazala ubani, ubani wazala ubani, ubani wazala ubani, ubani wazala ubani. You see, ingena kwi-genealogy, ulibo lokuzalwa lokuzalana, ngenxa yokuthi incwadi kaMatthew yayiconnecta uJesu nemindeni yakwaJuda noma yamaHebheru. So now uMatthew mawungakhipha ubuzwe bobuHebheru akanavangeli. Futhi angazi ke noma nisahamba nami. Yingakho uzothola uMatthew chapter 24 no chapter number 25 ngekubathole kwabanye. Lezi yancwadi zombili zikhuluma ngesikhathi sangasekupheleni indlela ezokwenzeka kuba Juda. So lezi yancwadi ezimbili zikhipha uJesu ezweni lonke, ziyomvalela kwaIsrael la kuliwa khona. So now kodwa uma usuza encwadini kaLuke ibhalwe umuntu oyisikola intellectual. Kodwa Jesu ngikhuluma manje kwathi ngikhulume kafushane nje ake ningidedele bantwana benkosi ngithi ukukhuluma ikhulunywa intellectual. Ingakho uma evula nje yena uvula ngezimangaliso, uma evula uvula ngamandla ezwi akwazi ukukhulelisa. All right, nisele besazi ukuthi abantu bakhuleliswa abakhulelwayo bakhulelwa ngoba benamadoda. And kodwa la kukhona besifazana abawu2. Omunye mdala usekuma menopause. Niyaplapha. Mdala usekuma menopause lo omdala bese kuba khona omncane lo kuma menopause usebe nendoda ama decades eyifaki application yengane kodwa inga approve i-application yengane. Kwacaca ukuthi ungazama uku-applyela ingane kodwa uma izulu lingakavumi lingakakhulumi uyozama uzufika. So kwafika ingelosi yafika yathi uzozala uqambe lengane ozoyizala uqambe igama lokuthi uJohana ngoba uzohamba phambi kaJesu. Savuleka isibeletho okudala sivalekile. Iveza ukuthi izwi liyakwazi ukwenza umsebenzi kubantu okuthiwa isikhathi sesiphelile. Izwi alinasikhathi. Kodwa Jesu ngakhuluma kodwa izwa linasikhathi. Ungambaleli uNkulunkulu isikhathi mawusufike kuye ngoba uyakwazi yena ukusijambisa isikhathi. Uyabona wake wahlanga angiyeke bengithi angifuni ukulokhu ngikhuluma into eyiningi. But you know mase sekuyiwa entombazaneni ine fiancé ayinayo indoda. Ine fiancé ngithi ifiancé kuthiwa ngesizulu. Angifuni ukuthi isoka ngoba isoka liyaqhetha. But
ifiancé kusho ukuthi bathembisene kodwa abakhona izinto abangakazenzi. Kodwa niyayazi lento ukuthi abantu mabethembisene khona izinto abangazenzi. Niyayazi leyo nto bazalwane. Yebo hayi labantu banamhlanje na abenza konke. Benze konke baqala bengakathembisani belokhu bethi badatana amanyala.